Ngiyathanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nesikaSibongile and Dlamini's. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Namhlanje ngikuphathele kamathiza kaSibongile and Dlamini's akuloke leli viki esikulona. Ngizoqala ke la ngodaba oluthinta unjengaye naye ke lapha uphetheni. So lapha kumathiza baveza ukuthi ingane kanjengaye naye ke lapha unomfundo kuzoba nzima ukuthi ijwayele emndenini wakwaDlamini. Baphinde baveza ukuthi unjengaye uzozama ukuchazela uphetheni mayelana ke nengane kodwa kuphetheni uzobe engafuni lutho. Babeke sebeveza ukuthi unomfundo uzogcina ke etholakele and kuphetheni uzomvakashela esibhedlela eyombuza ke mayelana ngodaba lakhe naye ke lapha unjengaye. Kuzobe kunzima ke for unomfundo njengoba ke zobe bambekile uzoze ke exolise lapha kuphetheni. Baphinde baveza ukuthi ke uVusi kuzomphoqa ukuthi emtshele uma wakhe uphetheni ukuthi ke bazi ngalendaba and futhi ke nesikhundla enkampanini yakubo wasithola kanjani. uVusi uzodayiswa unjengaye. Ngidlule ngiye kudaba kulithinta uSibongile. So baveza ukuthi ke uJabu uzovakashela kumndeni wakwaMbambo and uzofika ke ethengele ubaba kaSibongile imonto. Baphinde baveza ukuthi ke uDeliwe uzotshela kuVelephi ukuthi ke uJabu owakhe. Babeke sebeveza ukuthi uNomalanga uzothola ukuthi ke uSibongile usebenza kwaGen X. Baphinde baveza ukuthi ke uKwenzo uzohlangana noJabu okokuqala. uJabu uzobuza kuSibongile ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe noKwenzo. Uzobebuza ke ngenxa yendlela uSibongile azo-acta ngayo uma ke kufika uKwenzo ezohlangana noJabu. Baphinde baveza ukuthi uKwenzo uzofonela uSibongile emtshela ukuthi isikhwama sakhe sesitholakele. Babeke sebeveza ukuthi ugcina uzotshela kuNomalanga ukuthi kalandele uKwenzo la aya khona. uNomalanga uzoshaywa ibhomu uzofica uKwenzo ebambene naye lapha uSibongile olwandle. Aphela lapha ke mbukele amathiza, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke ngiyazibongela.